Sikulelo hora la sikhuluma khona ngokhethekile nawe silezi ingosi yamaphupho igama uPastor Oningi. Ngiyathemba uyabulawa khona njengamanje uyaphila ngale kokunanaza ngale kupholisa amase kuNkulunkulu engathi anganibusisa engene nasekuphumeni kwenu. Sihlabe nekhwelo ngaza kwethu kulomklamo esizama ukuthi siwenze we content ethu kuhluka kodwa ke odinga ukuthi singathi besingaba nabantu abangaphonsa isandla noma nabantu abangaphonsa izivanini belula isandla ukuze ke sikwazi ukwenza ngempumelelo. So ingakho sicela ukuthi abantu bepause noma imali ngango 10 rand. Inamba yami ikhona ekugcineni futhi uma ukuthi ufuna ukwazi ukuthi umklamo onjani ungalibambe kanjani iqhaza noma ufuna ukunikela ngokuthe xaxa ufuna ukuba i-stakeholder noma ufuna ukuba i-shareholder uyakwazi ukuthi usithinte kuleyo number noma ngithinte kuleyo number. Kodwa mina ngikhulubela ngamaphupho umata la wakamaphosa uthi sakubona pastor kusho ukuthini ukuphupha uphiwa isangoma umuthi. Uma uphupha la uboni isangoma noma ngabe udokotela ekunikeza umuthi. One kuyaba uPaula osuke lushuthi ukuthi umuntu othembele kwabanye abantu mawugula usuke uzosinda noma usuke uzophuma ezinkingeni esuke zikhungedwe ngosizo lwabanye abantu. Uma uphupha futhi udokotela noma isangoma sikunikeza umuthi kuyenzeka kube uPaul la osuke lushuthi uzama ukuthola iqhinga lokuphuma ezinkingeni noma lokuxazulula ingqinamba osuke ubhekene nazo futhi ngaphinde kusho ukuthi uzophuma ezinkingeni ezikumise kabi maduze. Kanti uma uphupha isangoma osijwayele sikunikeza umuthi kuyenzeka kube upha osuke lusho ukuthi wena ubeka ithemba lakho kusona leso sangoma noma kuyasethemba futhi uyakholekthini singakusiza einkingeni okusona. Usenamelo kakunene uthi siyabonga Pastor Oningi you are of great assistance. What does it mean to dream of your spiritual father being so much drunk in a way that he couldn't even walk? Uma uphupha umfundisi inoma inceke ephuze kakhulu kwaze kwenqa upha usuke lusho ukuthi leyo nceke ibhekene nezinkinga ezingaphekwa amandla ayo futhi mhlawumbe eziyehlulayo ngokwempilo noma empilweni yabona. Kanti futhi uma uphupha la leyo nceke noma lo mfundisi ephuze kakhulu yenze kube upha ulusho ukuthi angase ehluleke ukwenza nokufeza umsebenzi wakhe ngendlela efanele. Kanti futhi uma uphupha umfundisi noma leyo nceke le iphuze kakhulu upha usuke lusho ukuthi kunezinto ezibandakanya nazo ezingcolisa umoya wakhe noma ezimngcolisayo yena ngokomoya lo mfundisi noma leyo nceke leyo yabona. So ukuphuza kuyasho kwesinye isikhathi ungcoliswa ngokomoya ukuthi kunezinto mhlawumbe azingcolisa ngazo yena ngokomoya noma ngahlazi ngcolise ngazo ngokomoya njengamanje noma uyehlule kuneyinkinga ezingaphekwa amandla akhe. Unkosi nathi buthelezi sakubona ekhaya ngisacela ukubuza ukuchazana uphupha umbila ophekiwe oluhlaza nowosiwe. Uma uphupha ubona umbila oluhlaza upha olubika ukuchuma lubika injabulo nophinde likhomba ukuthi uzokwenza umsebenzi ozoletha inzuzo ngakweze izimali noma ke ngokomoya. Kwesinye isikhathi ngaphinde kuchazela ukuthi uma uphupha mhlawumbe ubona umbila ophekiwe ke noma uyawupheka lo mbila bese kuba upha oluhle nakhona nolubika ukuthi uneyinsiza ezanele nezifanele unamandla mhlawumbe noma uneziphiwe ezithile noma unamakhono athile okuguqula noma okwenza impilo yakho ibe ngcono yabona. Kanti uma uphupha la ubona umbila owosiwe lolupha olusho ukuthi kumele ubekezele futhi uphokophele phambili uma ufuna ukuphumelela empilweni. Uma uphupha udla umbila lolupha oluhle nolubika ukuthi kungase ukhombe ngophakathi wena uphinde wename empilweni. Sibonga kakhulu uNkulunkulu enibusise uNkulunkulu nisikelele.